Mhlaba ngiyabingelela ubila uDlamini eMpumalanga ePetitive umthandazi. Yabona manje ke uba wedwana afuna uyilungisa ukuthi wakhonza eceleni kwami ngabe sengilungisile. Ngenza kwethu emakumbeni omhlaba ke sikhuleka. uNkulunkulu uyaphila namhlanje kuseni mongcwele na umbule khona ekhaya Nkosi yamakhosi mathole ibusiso futhi angasukuphi position yakhe Nkosi yamakhosi. Always ngimkhulekisa ngithole ukuthi ulendele umkhuleko into ezinhle phezulu empilo yakhe. Amen. Mbukelo khona ekhaya uma ngikukhulekisa angikuthole uposition ungasuki imbukelo khona ekhaya. Although kuneyinkinga, although kunento ezivelako phezulu empilo yakho, uyahlukunyezwa, uyahlukumezeka, into ezihambi kahle, ufuna umsebenzi. Always mangikhuleka ngithandaza ngiyakubeka mbukelo khona ekhaya. Uyangazi awungazi, uyangithanda awungithandi. Ninsiza wonke umuntu okhona emhlabeni mbukelo okhona ekhaya. Zempumalanga ePetitive namhlanje ngila eofisini lami mbukelo khona ekhaya. Ngithi kungakhohlwa zikhona iwasho eziningi ezahlukahlukene kumthandazi Dlamini. Mbukelo khona ekhaya ubheke ama video asenkonzweni yami lapho ngikhonza khona, ubheke nama video ami. UNkulunkulu ukubusisa kukhona kuyofika sekuyakheka enhlizweni yakho. Ngakha something mina kuwe empilweni yakho. Ngikhuleka wonke umuntu okhona emhlabeni onephutha nongenaphutha, but I'm sure ukuthi umuntu onephutha kuphi emhlabeni. Mbukelo khona ekhaya la khanga ngiphethe uBluekey. uBluekey ngiyelo mbukelo khona ekhaya. uBluekey lo uvula inhlanhla, avule into zakho ezalokhwa, into zakho ezavalwa mbukelo khona ekhaya. And then ngiphethe uLocksmith nami. uLocksmith uthola umsebenzi, ube nenhlanhla, ube negazi, uthandeke, ube nemizwa eright ngasonke isikhathi kaza khona iklinike libe lihle na uLocksmith. Yosho zala ekhazi umalini 200 mbukelo khona ekhaya. Zonke yosho zakuphi zala ekhaya kwaDlamini umthandazi. And then ngiphethe isigezo samathunzi nasi mbukelo khona ekhaya. La naso simalini 200 rand. Uma ukwashonela ingane, uma uke waboshwa, uma umuntu ohlo uyazi ukuthi emngcwabeni seyisiye khona sithola into ezehlukahlukene nje. Kahle lento le idinga ukuthi uzigeza nothiwa yikho into embe ethene kuyenzeka empilweni yakho because amathunzi enzeka anytime. Uma kumnyama ungawuthola anytime. Lokhu ngibukela kwamathunzi wakhipha isisu, wakwaboshwa, wakwagwaza umuntu wakwathina nesidumbu sakho sandla. Kufika ukukline wena kwenza ukuthi ube right mbukelo khona ekhaya. And then bese kuba nadlozi elemhlophe. La mbukelo khona ekhaya siklina idlozi, uyageza nje kuphela. Ugeza idlozi lakho, ugeza umzimba wakho ibhoda ukuthi ibe clean. Nabakini abakubona ebusuku nomulele beze ngendlela eright. Nalabashona bangenzi bamnyama bagezeke because wena uyigazi labo kahle kahle although sebashona sebondlula emhlabeni. Inkosi kubusise ngisempumalanga ePetitive uDlamini umthandazi. Ngiyazi ukuthi ngizothi eDlamini mina ngikude ngisekudeni ngisemsebenzini. Siyahlola la online WhatsApp 20 rand. Mawukude use Natal, use Soweto, Johannesburg, use Limpopo, use Eastern Cape, use Mthatha, use eThekwini, whatever khona mbukelo khona ekhaya. Ngiyakwenzela ukuba ngenze i-courier guy nama-form mbukelo khona ekhaya. Ngibhala mina ngala, ngibhale wena ngala la khona and then bese courier guy yilo leli mbukelo khona ekhaya. Liyasuka ngilifaka lapha ofisini bakudeliver whatever you are. Nabe ngibike wabhena kuphi emzini wakho. Zikhona ke intambo namakhandlela nempepho ziningi washo ekhona ekhaya ezikhona but ngeke ngifake iwasho eqondani nempilo yakho. It's either ufunda business uzokwenzela mbukelo khona ekhaya. Inkosi ibusise, inkosi ibe nawe. God bless you. Ngiyakuthanda Jehova abe nawe. Ngasonke isikhathi make sure ukuthi uya comment la ekhaya. Inkosi ibe nawe. Amen.